Sanibona nomphakathi. Sizwe sonke nenkinga la. Ngicela usizo. Kunentombazane elokhu yangilahlela ingane. Kasembazwane. Ingiyasembazwane indawo. Igama lawo nokubonga Viki. Mla isibongo Umlambo noma Ndlovu. Phakathi kaMlambo noma uNdlovu. Ilokhu ahamba negrant yengane, wahamba nesitifiketi sengane. Ngamutshena ukuthi ingane ngifuna ifunde. Akaze ngiposele isitifiketi sengane kuze kube still namhlanje ingane kwazo abidlulelo uyise. Kuyisithula kuthetu. Ilokhu wayilahla ngo-2019 kuze kube manje. Akafoni, akanjani, akayivizithi ingane njengomzali. Mangikhuluma nje ingane isifunda ugrade 4. Akayazi nokuthi ifunda igrade 4. Ingane yathi mangiyibuze yathi uthi omama usayobhosha. Kusho ukuthi lokhu waye toilet. Mphakathi ngicela usizo. Ke ningitshethi ngenze njani mase kunje. Isho ukuthi uyasaba ukuya kaSasa ngoba. Ngiyasaba ukuya kaSasa. USasa ngazi ukuthi ngizoya ngithini ngoba phela isitifiketi wahamba naso umzali wayo. Igula kuze kube namanje akayazi akayi-attend noma u-anti wengane zami ukumfonela efuna ukumxhumanisa nengane akafuni lutho lentombazane. Ngaze ngenza umzamo ke emphakathi ngoba ingane yayingekho right yayiseyinsukwini zokuthi ngahamba noma yini. Ngahamba naye ngaye eclinic ngoba ngangifuna impilo ngokhuluma namanesi. Amanesi angisiza yaze bangenzela ikhadi elisha kuze ikwazi ngiyigomeke iqhubeke nomgomo. Ngase ngiyahamba ngiyaka Home Affairs ngokhuluma ngalolu daba bathi angisho igama lika ma wengane nelika baba wengane ngalisho bangiphantshela computer saphuma ke isitifiketi lese sisuke sisala ngawukhokha imali engango 100 rand. Still kuze kube namanje ngithe mangithi ka Home Affairs bathi gogo wengane uma wengane usenenye ingane lathela manginendaba ke nalo ngane ngifune ngilethele isitifiketi sengane ngoba ingane ngifuna ibe nekusasa ifunde. Ngicela ningisize ke ningixhumasele le video kwabantu abazokwazi ukungisiza kwezokuxhumana ke nisabalalise bakwethu khona ngizothola usizo ngikwazi ukuthi kufanele ngenze njani manje kwamina ngiphila ngesibonelelo sikahulumeni sokuthi ngakhubazeka. Ngiyasaba ukuhamba ngobhalisa lengane ngoba mengase kutapulula ifayela ingaze mhlawumbe kuvaleke kwale okuyiyona esiphila ngayo. Mangase ngihambe ngabe sekudliwani mangase ngihambe ngopetulula lelo fayela lami kujike kuthiwa ke ngivuselele ngenze zonke izinto. Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Yobana kunzima eMzansi. Imagine uhambe oshiye emntwana uhambe nelikhadi basale bahlupheka ekhaya because wena you are gallivanting with isasa khadi yemntwana. You don't care ngemntwana ukuthi kutomchecka awendi lutho awufake imali. Guys, some parents are just so selfish. Uyakhala make lana uyasho ukuthi isimo sibi sebaphila ngisho ngemali yakhe kuphela ye grant because umntwana uhambile onelikhadi uqela ukuthi abantu base South Africa bamside. Please do comment your thoughts down on the comment section ukuthi angenda njani lo make mina nawe siyobonana kulenye lensha letaka. I'm signing out. Goodbye.